Inkonzo yesabatha yasekuseni siyiphathela umfundisi inkosi waseKhulani uSibusisi. Umfundisi wakho umfundisi uNtuli wasezwini angilekelele. Nkosi yamakhosi. Isandulelo somthandazo weSabatha, isihlabelelo senkumbuzo yezilwane senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Bandla lenkosi masiguqe sithandaze amen. Baba Nkosi yamakhosi, ndiyakhuleka Nkosi esihlalweni sasezulwini, ngikhuleke Nkosi yamakhosi endlunkulu esilweni samabandla, ngikhuleke Nkosi nakuso. Ngikhuleke Nkosi yamakhosi nakondlunkulu bonke nabantwana basendlunkulu. Ngikhuleke Nkosi emakhosini akithi esizwe. Ngikhuleke ngicela uNkulunkulu abafundisi benkosi abavangeli nabashumayeli nehameni yonke ingcwele egameni lenkosi amen. Nkosi yamakhosi, umsebenzi osunginike wona Nkosi ungaphezu kwami, ngingumntwana ngimncane kakhulu. Nakule ndawo Nkosi engimi kuyona ngimncane. Nkosi njengoba ngimi lapha nje uma ngathi laba abemvama baye bangiphise emhlane bazozwa kumanje yonke into manje kimi. Ngenxa yokuthi Nkosi yamakhosi ngimi phambi kwakho. Kodwa Jehova ngiyacela kube kodwa Nkosi engikucelayo Nkosi ukuthi ngingabi Nkosi ngumuntu ozobhidliza lo mkhumbi wakho oyingcwele. Ngibe ngumuntu Nkosi nami ozowakha Nkosi ngoba lo mkhumbi Nkosi wawakha uwedwa. Awakhanga Nkosi unomuntu. Wawedwa wakha lo mkhumbi. Mawungabhidlika Nkosi ubhidlizwe yimi. Angazi Nkosi izulu uyongibeka kulona uyongibeka kuliphi. Ngoba mina Nkosi yamakhosi mangabhidla lo mkhumbi wakho ngingumuntu nje ongenalo izulu. Nongenaso ke Nkosi isihogo noqobo lwaso. Anginaso Nkosi yamakhosi. Ngiyacela Jehova uhlale olimini lwami. Kuthi Nkosi lokho ongithume khona Nkosi. Ngikhulume khona kodwa Nkosi ngingakhuluma kwakithi kwaNkosi. Ngikhulume lokhu Nkosi ongithume khona kubantwana bakho njengoba beze lapha Nkosi bathwele imithwalo bonke. Abanye babo bayagula Nkosi bezelwe ngoba funa uzobelapha. Manje ke manje mhlambe laba bantu Nkosi bengabuye babe buthakathaka ngenxa yami Nkosi. Angazi Jehova ongangibeka khona ngabuya kuyiphi indawo. Nkosi yamakhosi silapha endlini endlunkulu. Size Nkosi emsebenzini. Esasizwa ngobaba bethu bekhuluma ngawo. Bethi lo msebenzi kwafika isilo samabandla uMkwarajuba. Wafika emzini waseKuphakameni. Wathi mayefika khona, Nkosi yamakhosi, kwasekuqhamuka isishosha. Wasesukuma ubabamkhulu esekulesi sishosha esikhuza ethi uzothela inkosi ngothuli. Waqala lapho ngoba yena waye lapha nje, Nkosi, wayozibukela nje uhlanya babesho, ngoba babethi abantu yuhlanya, kodwa wayoyibukela lowo muntu onjengalaba abantu abamshoyo. Kodwa-ke ngoba wathi uma eseqala efika phambi kobuso bakhe, wabona ukuthi uNkulunkulu nakuyena umuntu lona. Bangcwele, ngiyacela nami ngingumntwana lokhulumayo, ngifundisa inkosi wasezweni lalapha ebaqulisini, emzini okuthiwa iKholwana. Mayibonge Inkosi. Ngilobhala kodwa ukuthi mhlampe angazi noma mhlampe ngizokhuluma khona yini lokho ongithunywe khona, kodwa ngicela uNkulunkulu anginike isibindi. Ngizoke ngicele uNkulunkulu angilekelele nami, ngicela isibindi ngengoma ka-126. Ngizakuyibhimba-ke ngoba ngilibhimbi, angena umuntu okwaziyo ukuhlabelela kakhulu. Lo muntu nje libhimbi ngoba namahloni futhi nginawo, kodwa ngizocela noNkulunkulu nabafowethu abalapha emva kwami bangilekelele. Uphakama sabela wena, Siyabonga bantwana basezulwini. Nginovalo ngisaba. Ngake ngezwa ngelinye ilanga mfundisi umlungwana ethi Nkosi sengisele ngedwa. Bonke abantu sebehleli phansi. Namehlo asebheke mina. Ngakho-ke njengoba amehlo ebheke mina nokona futhi kuseduze nami ngoba nakho kungenzeka kube ngigcine sengoma kodwa Nkosi yamakhosi ngiyazibongela ngalolu suku lanamhlanje na sila la endlunkulu silethe umkhosi ngizibongele nami ukuba ingxenye mhlambe namuhla yokube nami ngikhulume ngikhokhe imali kaShembe amen Bantwana bakhe basezulwini ngambona uNkulunkulu lo phambi kwami ngambona ngelinye ilanga ngangigula kakhulu ngangigula kakhulu ngilele esibhedlela kwahlabisa kodwa lapho engangihleli khona ngangihleli endlini yami ngedwa bayazi abantu abake bangene esibhedlela bayazi futhi abaphathi baseyibhedlela umuntu uma ebekwe endlini yakhe yedwa ukuthi usuke ebekelweni Ngangihleli endlini yami ngedwa kungenamuntu engangihleli naye. Noma mhlampe kungena umuntu kwangena umuntu oyedwa phakathi. Mayezongibona aniyeke isikhathi uzothatha singakanani. Ngangingakudli ngisho ukudla, ngangingaphuzi ngisho idokwe, ngangingaphuzi ngisho amanzi. Kodwa yafika indlondlomusa kimi yathi uma ihlehla esihlalweni sayo ngangibuka i-TV yayikhona endlini lapho engangihleli khona ngathi uma ngiphakamisa amehlo ngezwa ikhuluma inkosi yakwaNgcobo ithi lo phethe iphepha lakhe ngicela lifake ekhikhini ngangisesibhedlela mina ngicela afake iphepha lakhe ekhikhini yimi engizomemezela ukuthi ubani ozohola ibandla lamaNazaretha. Wathi bayesho njalo ngase ngiphuse amehlo nami ngase ngiwalalelisa wena yabona imbongolo eyingane esigodini mayidla umsindo bese yawavusa amadlebe ayo iwabhekise phezulu ngoba ifuna ukulalela ukuthi le nto enyakazayo noma lo moya uqhamuka kuphi khona. Wayesememeza, wathi uma ememeza, ememeza elaphana, ngabona ubaba omncane uNhlangakazi waqhamuka ngapha esandleni sokuphosa, washona ngapha esandleni sokudla. Kodwa yinye into engayizwa ikhuluma. Ngangisesibhedlela. Ngangisesibhedlela bengilele khona, ngiseyingutsheni, ngise-ICU, lapho ngingabonangeni khona muntu. Kodwa Nkosi uhlala esihlalweni, ngakubona Nkosi. Ngakubona Jehova, ngakubona Nkosi yamakhosi. Yathi mangabe esememezile edlula ubaba omncane eshona ngapha esandleni sokudla ngabuza ethi sengingahamba kahle emhlabeni ngoba sengimbonile umuntu ozohola amaNazaretha. Anani bayikhona amaNazaretha. Amen. Kodwa mina ngangingekho, nganginalesibhedlela phakathi lapho engangihleli khona, ngangingekho lapha ebuhleni, kodwa ngangikhona ngamehlo. Nkosi sikelel' uBaba. Baba nomama. Kwathi ngakusasa afika amanesi, afika abemnyango ehamba nonkosikazi womlungu oyena odokotela wabemnyango, wangamuza ebuza kulo ntombazane, wathi leyo ndoda injani? Wathi angazi, wathi izolo ngifihle ngesimazana. Base bayandlula, base bayabuya, bathi mabebuya, bathi wena ndoda uyaphuma namhla, uyahamba. Amen. Ngayibuza umbuzo ukuthi ngizohamba ngani ngoba ngikwazi ukudrayiva imoto, angikwazi ngisho ukwenzani, kodwa ukuthi angiphume ngihambe ekhaya. Kodwa Nkosi baba wokhona sengikubonile, lafika ithemba lami, ngathi uma ngiye ekhaya ngizosinda ngoba ngizokwazi ukuthandaza uma sengisekhaya. Nangempela ngalokhuza bafika basebengisilela ngasemnteni lesi, ngathi ngicela ningifonelele umfana wami eze nemoto, akanalezeke wayencane kakhulu ngaleso sikhathi. Ngathi akathatha imoto ekhaya eze nayo. Kwase ithatha imoto umntwana, ngambona sengena ehamba lelesi, wase wathiwa nango sebengigqokisile, angikwazi ukuyigqokisa, bazongigqokisa. Kwase kuyengigqokile umntwana, sasefike semtshela baba ngizokulanda, ngathi asabe mntanami, sahamba saya lapho kuthathwe khona ithikithi namaphilisi, ngaye ngafika khona, saphuma saya emotweni, sahamba nomntwana saye safika ekhaya. Khuluma ngawe Nyazi khuluma ngawe Nkulunkulu wami. Angazi Nkosi noma mhlambe lezi inhliziyo Nkosi oyidingayo, ngoba noma mhlambe ikhona yini kimi, ngoba ngenze kube le nhliziyo oyidingayo ayikho kimi. Ngoba Nkosana uhlala ukhuluma njalo uthi ufuna abantu abanhliziyo bunene, kodwa Nkosana noma nginayo yini. Kodwa ngiyacela Nkosi ungifakele yona. Ngathi mangifika ekhaya ngahlala insukwana ezimbili, kwaze kufika iy'nsizwa, zafika iy'nsizwa zasethempeleni elikhona ngapha engangangakhona, zafika lezi nsizwa zasebongani zihamba nomshumayeli wayesekushiso ngibhakeni angazi ukhona angazi wona umshumayeli khona kodwa umshumayeli uphelezo solapha eMpumalanga. Baze bayafika kimi, bathi babefika bangena endlini yabagogo, bafike ngihlele endlini yami, base bayangibiza, ngase ngehla ngendlini. Nkosi yamakhosi, ngikhuluma ngawe Jehova. Ngikhuluma ngobukhulu bakho Nkosi yamakhosi. Nkosi angazi ngaba bazangithini. Angazi futhi Nkosi ukuthi ngingakubonga ngani, futhi angazi Nkosi noma mhlambe ukuguqa phambi kwakho bekungifanele yini kube ngiguqe phambi kwakho. Bafika laba bantu bangena endlini, bafika endlini bangena, base beqala bayahlabelela, bathi Nkosi yethu simakade simphambi kwakho. Base bayathandaza. Angizi. Siyathandaza, kodwa siyathandaza zona ngoba mina ngiyagula futhi angisaboni kufanele ngiphile emhlabeni. Nkosi yamukela ithemba lami. Yami ngakho. Zafika lezi nsizwa zalimemeza laligama zathi Nkulunkulu njengoba size lapha njena sicela ube niyazilazulu uphilise lo muntu uphilise lo mslamvangeli ngoba sifuna sisike. Hayi uNkulunkulu uNkulunkulu wangempela. Hayi nokungabaza ufuna bengabisangabaza Nkosi. Funa bengangabazi Nkosi ngoba akekho uNkulunkulu ofana nawe. Nkosi wenze imangaliso. Wawaphuma zonke iy'ntambo namhlanje sisendlunkulu sinawe Nkosi yamakhosi. Ade silapha ngolunye usuku silethe iy'nkomo laphayana um ngathi uma ngiyibheke emva kwami ngathi mina yeyi kodwa bakithi angazi into eyenzakala ukuthi ngampela kube kuthiwa sonke iy'nhliziyo zethu Nkosi ziyavuma okushoyo kuso. Ngoba nazo into Nkosi bengavumiyo inhliziyo zethu azivumi Nkosi ukunamathela kuwe. Baze bamemeza boshembe bathi shembe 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 lamadoda athi shembe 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 athi esuka athi unkosikazi athi akeze nokungana akeze nebhakede oza nebhakede zathatha imboko lezi mbongo nazalethe emakhosana kamkhulu eniyiphathayo bana 23 nobe niyiphathayo ngoba sisentabeni Bayithatha lezi mboko bayifaka phakathi ebhakadeni balinyakazisa ibhakade balinyakazisa ibhakade bayikhipha imboko intokuza zabo wayesethi umshumayeli owayekhona leso sikhathi wathi hambani bafana niye lapha elokini emotweni babuya nengubo babuya nomnazarethe bafike bangikhumula ephithi kodwa ngigqokile base bengigqokisa ingubo engangilokhu ngala base bengigqokisa beze nayo ngathi uma ngiqala ngicabanga ngeza wathi inyembezi ngathi hawu abantu bazongibulala ngiyayibona phela uma kusuka ingubo abantu kusuka ingubo umuntu uma sefile Bazibambeza lomntwana weNazaretha ngawugqoka ngathi ngaphuma ngahamba ngaya endlini yami wahamba unkosikazi waya ekhishini wawulanda ukudla ngangidla okuncane okuphathwa ngalezi zitshana ey'ncane angazi ngithini okukezelayo ojeli lesi esincane siphathwa nje Waza nakho lokudla wafika phambi kwami ngakudla ngakuqeda wabuyela endlini walanda okunye ngafika ngakudla ngakuqeda ntambama lezi zitha zonke. Amen. Akhona phela amadoda aphakeme epolitiki. Akhona amadoda aphakeme epolitiki. Isishebo sithelwe ngaphezu kokhutha. Waza nezinto zonke eyiphethe wafika wayibeka phambi kwami ngayishaya ngayivala ngangazizwa namhlanje ukuthi hayi namhlanje ngiyini namhlanje ayibonga. Amen. Nawe Jehova. Ukuba inkosi yamakhosi mhlambe uNkulunkulu akakhethanga isimo sikamama intombi yakwaSibiya. Ngabe mhlambe kwesinye isikhathi angaze ngifike ngaba ngisekho emhlabeni. Kodwa Nkosi, ngoba wangikhetha intombi kaMasiya, wangikhetha esisu sikamame, bakhona abaziyo ukuthi wangikhetha kuphi. Wangikhetha ngingedwa insizwa eziwu-5, wangenza ngayiNazaretha. Mayibonge Nkosi. Bakhonza bahle basezwini. Mina uNkulunkulu ngambona kuthe ngelinye ilanga ngisemncane kakhulu, kwase kwakhona usuku lapha engagula khona emzini engangihlala kuwo. Ngangihlala ekhaya komama kwaSibiya. Ngagula kakhulu, ngingazi ngisho wenzani. Sebathe ugogo bami bayangithatha, bangenza yonke into abayenzayo, kodwa ngisindi, akukho engisinda ngakho. Babathe benza konke abakwenzayo, kodwa kwenzeki lutho kimi. Kodwa wathi ngelinye ilanga, Nkosi, wasiyowuthatha umphefumulo wami. Wasiyowuthatha, Nkosi, umphefumulo wami, wasuyahamba umphefumulo wami. Ungaphatheka ntonga ntonga, bangizokhomba ngakini. Wasengikhomba, Nkosi, ngahamba ngashona enyakatho. Ngake ngafika endaweni eyinhle, Nkosi, eyinotshani obuhlaza obuthele cwe, iney'hlahla ezinhle. Ngathi uma ngifika khona kuleyo ndawo leyo, Nkosi yamakhosi, waseyangibiza, Nkosi, ngase ngiya manazaretha engcwele. Amasango lapha ekhaya mathathu. Ngawabona ngawami amehlo, angiwatshelanga ngumuntu, ngawabona ngawami amehlo. Ngathi uma ngifika esangweni lokuqala, ngafika kumi ubaba iNyanga yezulu. Ayibonge Nkosi. Yangibuza yathi, "Yaphi mntanami?" Ngayitshela ngathi, "Baba, ngize khona lapha." Yayisithi, "Yedlula mntanami." Ngase ngedlula. Angazi ngoba mhlambe ngiyokuphinda ngedlule noma se umphefumulo wami usuhleke nenyama, ngoba ngenzeka mhlawumbe ngeke ngisedlula, ngoba iy'yalelo zakhona angazi noba ngangayifeza zonke yini. Yathi, "Yendlula mntanami." Ngase ngiyendlula, ngafika esangweni lesibili, ngafika inkosi ilanga lamalanga limile lapho. Lathi, "Yaphi mntanami?" Ngathi, "Ngize khona lapha." Lathi, "Yendlula mntanami." Nkosi yamukela ithemba lami. Ngakho, usengikucela, awuzake. Wena wemntanami. Awubikho ugesi. Sikhule kanjani ngenketekete? Wawabikho upende. Izindlu zababa bethu nomama bethu zayipendwa ngodonga. Njengoba ngenzeka wena yini akazipende ngodonga. Zayipendwa ngodongwe izindlu, udonga lwalungafani, kwakhona udonga lasesibombini, kukhona udongwe lwasendaweni enelokungana enomqhumenge lapho kulanda khona udonga. Oluye lwalumpofu, oluye lumhlophe, oluye lumnyama. Sathi masifika khona wathi babamkhulu mntanami uze lapha matele wathi wabona labantu abalapha ngathi inkosi angibaboni Wathi yini laba phakathi ngathi baba zimpethu. Wathi akuzona impethu ezingabantu. Wathi babantu mntanami abanayo emhlabeni abathi mangabe bonile bethathe bezofakwa la. Mhlawumbe nami ngiyakhona. Angazi baba wena mhlawumbe ubuya nini kodwa mhlawumbe nami ngiyakhona. Wathi mntanami phindela ekhaya, bayakhala basekhaya. Bathi ungoni mntanami, angazi bangake sekubonile. Kodwa makhona ngibonile Nkosi yami, ngicela namhla banguqe lapho bangithethelele. Amen. Hayi izindlu ekhaya. Ubaba uhlale ehlonipha ekhuluma nsuku zonke ethi asithethelelaneni. Kodwa khona umuntu othi mangabe umbheka yayizinika isinyanga yezulu iwutshengisa umlomo wayo ithi uthi mangabe umuntu ephambi kwami ebese ukuthi uma umbheka uze utshengise umlomo wakho ngoba ibona indlela umuntu ombuka ngayo. Wathi phindele ekhaya mntana, mase ngiphindele ekhaya. Ngathi mangifika ekhaya ngathi mangivuka esithunzini sami ngabona intombi yakwaButhelezi eyona ekayigane gogo wami intombi yakwaKhumalo wangithatha ngoba umama wami uzala intombi yakwaKhumalo ngase iyongithatha wangijijela elihlane ugogo intombi yakwaButhelezi ngakho wagijima nami ebaleni. Wathi basifika wathi ngiyabonga ngoba ngimvusile umntana womuntu esamlande ekhaya kubo sathi akazohlala la kodwa mina senimvusile. Wagijima nami embeke lapha phezu esidwaba sakhe ngoba phela ogogo bethu bebengambagqoki lutho bebegqoka nje isidwaba kuphela ebese kubeka lapha ibhayana elincane alihizile ebese kubeka lapha esidwabeni sakhe. Nkosi yamakhosi sengathi ungangipha inhliziyo Nkosi okukhona. Sengathi Nkosi wangipha inhliziyo yokukholwa. Ngikholwa kakhulu Nkosi kunalokho engikho. Sengathi Nkosi namuhla Nkosi ungangigeza Nkosi. Ngisho Nkosi mhlawumbe nasemaqaleni ngoba akekho umuntu njengoba silapha nje khona ongakuthenga naso isono. Akekho umuntu onganaso isono. Kodwa wena ungayikhohlisa uphakamisa umunwe kodwa baphakamisa umunwe ebenganasono uthi mina anginaso isono. Khumbule Nkosi abazali bami Nkosi abangivumela Nkosi ngizokuba phambi kwakho. Nkosi yamakhosi ngaphenduka ngedwa esiswini sikamama kodwa Nkosi namhlanje na ngikhuluma ngiphambi kwakho Nkosi yamakhosi. Cela Nkosi ungivulele omama ngoba bangivumela ngathi Nkosi yamakhosi bangithatha ukukhola kodwa umama waqala wawoqikileka ngangafuni ukuvuma. Wathi hawu mntanami usoqala isithembu washo njalo mama mzala ntombi wasibili. Ngathi kuyedaba mama angiyile khona kodwa isithembu isithembu sithandwa umuntu osithandayo asithathwa umuntu ongasithandi. Wathi hayi mntanami abantu bakwaShembe bathanda Sengikona leli bandla. Ngathi uma ngidoda ngiba ngumshumayeli, waqala ubaba wasondela kimi. Wathi mfana wami, wathi ungasuki lapha le ndawo khona. Khumbula elinye ilanga Nkosi ngimthatha eyohola impesheni ngifikile ngisuka emsebenzini bengisebenza lapha kwa-Transnet e-Richards Bay ngase ngiyasuka ekhaya lapha eFriday ngiyomthatha eyohola ngahamba nawo baba ngoba ngiyamthanda baba yibona Nkosi. Amen. Kungenzeka wena baba wakho akaze ukusize ngidlule. Kungenzeka baba wakho uma ethi mntanami ngithatha ungisendaweni ethile uthi hhayi baba nginendlela yami. Ngaze ngamthatha ngaya naye esitolo esikhona ngapha ngakithi abathi usemkhamba ngathi uma ngifika khona waqhamuka umfundisi uMwelase weza kimi ukhule naye ubaba umfundisi uMwelase bafunde naye sesikoleni. Waphumula sangibamba ngesandla wathi Nkosi, wathi ngiyakubongela ngoba uzele ikholwa iNazaretha mayibonge Nkosi. Amen. Ngeke ngikusho kuye bazothi hayi uyayikhukhumeza. Wabuza baba wathi usho ngani? Wathi uma wathi uwelase wathi le lo mfana ukhona unoNkulunkulu ngaphakathi. Nkosi ngicela ngasuka uNkulunkulu kimi. Amen. Ngicela ngasuka Nkosi yamakhosi. Ngicela uhlale ukimi njalo. Noma Nkosi ngabe mhlampe sengiphazama kangakanani Nkosi kodwa Nkosi ungikhumbuze ngelinye ilanga. Ngiyazi Nkosi uyafika umuntu. Sengizogcina Nkosi yamakhosi lapha engabona khona inkosi enkulu. Ngathi mangibuyele ekhaya, ngabuyela ekhaya ngafike ngahlala ekhaya ngakhula ngayinsizwa kangaka. Kodwa Nkosi engikukhumbulayo yilokhu Nkosi yamakhosi uhlale esihlalweni sakho. Ngasinda lokho kuze kube namhlanje ngiphathwe njengomkhuhlane. Amen. Noma gijima Nkosi bezobika kuwe ngiye Nkosi ngesabe khumbula ngelanga waze wangithethisa Nkosi wathi thini mfundisi ngingathi ngizothini ngoba ngathi ngizobikani ngize njengoba ngiza kodwa ngiyazi Nkosi wangiphilisa wakuthanda Nkosi ngisesesifisa sikamame lezi nywele zami engibonayo abanazaretha nywele akaze ngigude Uthi umama ongizalayo uma ngimbuza ngelinye ilanga sengiqala ukukhulakhula nami ngilibhungwana ngihlala nami ngifuna ukusika phela njengamanje abanye abafana nami ngifuna ukucija. Ngathi ngiyalikhunda ikhanda ngaphuma ngaze ngamakhala. Ngaphinde ngathi ngiyaphila ngaphuma ngaze ngamakhanda. Zaze ihlumi ingcele ngilokhu ngaze uphuma emakhaleni ami. Ngelinye ilanga ngaya kubaba kumama ngathi mama njalo uma ngiyagula ngiphathwa ikhanda wathi umntana wathi ngithi ingane zobona ngegama lami. Wathi boy wamzala gama lami. Wathi boy wahlala lapha mfana wami. Wathi ikhanda wazi uligunde kulokhu wapho wathi inhlo empilweni yakho. Nami ngagula kanye wagula ngakuyeka. Ngakhethwa Nkosi esifuni sikamama. Ngakhethwa Nkosi esifuni sikamama. Kwathi ngelinye ilanga Nkosi yamakhosi ngilapha eJudea ngangihamba lezinsizwa ngangihamba nongema lapho umfundisi omdlalose engangihamba nabo ngihamba nabo Nkosi sengizogcina ngalena Nkosi yamakhosi iyangisabisa ngifisa ukuyikhuluma. Ngaze ngakhula Nkosi, ngakhula kakhulu, ngaze ngaya ngaya kubantu, bafika abantu bangihlolele, bafika bathi abantu, hhayi idlozi lakho liphezulu, ngithi ngazama ukuthi phela nilungise, angakwazi umuntu. Hhayi ngafika kwenye umuntu, wafika wangithwasisa. Wafika umuntu wangithwasisa kwasemakhosi ngahlala kuyena iy'nyanga eziyisihlanu ngihlala kuyena ngigcobe ibomvu ngiyasebenza kwaprosteti ngithi uma ngifika khona emsebenzini khona ngiyi-supervisor kodwa manje heyi angizazi ngini Mangizamisa abantu umsebenzi ngigcine ngimile khona lapho ngilala ubuthongo zwi. Hayi waphinde wafika Nkosi yamakhosi. Wafika ngibuza Nkosi wathi ngizokwenza ngathi ngizothwasa ngizothwasa ngathi ngoma ngathi wathi awuyisonisa ngoma. Wathi hamba ekhaya ufune ubaba wakho akugeze yonke lento esemzimbeni wakho ebese uthatha ingubo hambe esontweni. Amen. Ngemvelo iNazaretha ngalowo sikhathi. Bakhona ofakazi nabo baba. Abazazi nalezi zinto zabo. Khona insizwa wapheleza eshowa akade ukuthi iyashona ni eyayithi mangabe eyingibona lensizwa lena inwe zami ishaya lapha emahlophe phela zinde ngale ndlela ongazibona. Azikhule ngoba kuthekhethe. Islam lesi sibonga usazi ifana nami. Wafika Nkosi, wathi ahambe ngicela ubaba, ha wasumtshela Nkosi ukuthi kwenze njani. Wathi umama omzalayo akazange aqanwe enkosikazi wakhe, kodwa wasizala thina, kodwa kuthiwa singabankosi asibona abankosi thina. Wathi hamba utshela ubaba wakho, alayoganisa utshela umalume wakho, baganisa umama wakho. Ngawela ngaya phesheya kwelungane ophongolo. Ngathi mangifika khona ngakhuluma nomalume, bavuma umalume bami. Wabuya umama wagama. Baphela ingoma kimi. Zangithumba lezi nsizwa. Zangithumba lezi nsizwa. Zange zangayiNazaretha mayibona Nkosi. Nkosi yamakhosi. Uqabadela. Sesibuyisela enkosini yasezulwini usemakhosi. Siyabonga amazwi amnandi saphiwe mfundisi wenkosi, inkosi zibusise. Ngizovala inkonzo yesabatha yasekuseni ngesihlabelelo sama-95 85. Sizocela umshumayeli Dumisa wasemakhosini ahole lesihlabelelo inkosi ibusise. Nkosi busubaba kangcwele.